ngemini nangobusuku yena weba njengomuntu umuntu ahlala efundisela abazali bakhe waba njengomuntu atshalwa ngasemfuleni yamanzi oyakuthela izinto oyathela inhlamvu zawo ngesikhathi sawo amahlamvu akhe ngeke azabune ngeke ehlelwe intwembi lowo muntu othi konke akwenza kulunge into zonke onothi yathinta kulunge mfowethu uthi yathinta kulunge kanti yini isibusiso sabazali bakho. Amen. Bangaphi abanaso abahamba naso hamba shoyisi kuthi ngithi yak27 Genesis hamba shoyisi yothulalela kahle izwi kaJehova Thixo wakho uJehova ngabantu abaningi baza akasikhulume ngomzali mawulalela kahle izwi labazali bakho uqaphela nokuzenza zonke uyiqaphela into ayikhona eyishwa ngabazali bakho engityala ngazo namuhla ake ngaya ngapha i-transcope noma i-transcope bayazi abangakhona masigudla lapha sithi leza indaba zangakhona sifica umzomkhulu bathi abangakhona kwakuyisigwili sinayo yonke into sahamba emhlabeni sasho ingane yomfana yadla imali yadayisa amabhizinisi yadayisa yonke into yaqale manje ngena emakwindini iyothi ngisiqatha ngewindi lakubo yawuqeda umuzi yathi uphele yadayisa iwindi lendle ehlala kuyona namhlanje lo mfana uhlala emjondolo eMaritzburg umntwana omzwa ngempela thina namhlanje impilo siyiqala phansi ngoba sibanga nayo inhlanhla yokwabazali babe nemandla okusenzela impilo siyiqala kunabantu abenzela wonke ama-foundation beza bawashiya hamba babushezi uJehova yakuphakamisela phezulu uyabantu wanikhathazwa indiya ukhathela uphelile hayi ngoba ukhathazwa indiya ushawa isiqalekiso uthi ukade kulala bekade belela abanye xoshwe wena kulahle kukontima ongekho emsebenzini kuthi untshontshwe nguwe uyabusiswa emzini badadewethu uma uphathe kahle abazali bakho uyobusela uganele khona bawukuthanda bonke awusisa semzini uyabusiswa nasempimini ngisho utshalo notshalo kancane uvune kakhulu ngiyabusisa inzalo yomzini ngithi ingane oyizala awazalo ojeke iy'cabha lenhlabathi yakhe yawubusisa ngithi inhlabathi yakho yokubusiswa lenzalo ngithi inzalo iy'nkomo zakho ziyakwanda ngeyithathe lamasela agcwele la uyabona isikeke ingenhle ehlele lapha emalokishini ngoba sidla inkomo zabantu zomtshontshwa bathatha iy'nkomo emakhaya emabhusha babuye bazoyidayisa lapha eThekwini sikhuluphelezi singanje inkomo zabantu bayakhala so thini ngoba ladayisa ebhusha omnye adle nesibini salapha kuyaphusha kanti hayi le yakho inkomo hamba shezi verse 15 yothi uma ungalaleli izwi kaJehova kodwa uma ungalaleli izwi lomzali wakho noqaphela zonke iy'memezelo yala ngazo namuhla zonke ley'qalekiso eyisemhlabeni uyaqalekiswa emzini uyaqalekisa ukuthi uyagala nje basho bonke abantu ngisho amakhele bathi kodwa lo mfana wakasibani bani lesi sishophu sithathephi lo bihlibihle uthathephi uyaqalekisa inkomo ngisho inkomo hamba verse 22 uJehova uyakushaya ngomncili uyisidudla ungasi kubona soyisilende ngokomkhuhlane khwehlele njalo uthi uma ukhwehlele emjondolo ngoba iwathayela nje bathi abantu eyi wazi wagula lo gogo kanti ibhungu uyaganwa umfazi mfowethu ba ungahloniphi kube yinto yokulala nje emphakathini uzusola yena umngakho kanti umakho anganankinga kodwa kushawa wena uyowakhini wawayakha mfowethu ensiza ngapha emzimbeni engikutshela uba ngakuphi wathenga into enkulu la into yaseyi-double story esebenza la inkampani enkulu nje sebenza lo mbhemu ufundiswa kanzima emzimkhulu abazali bakhe wezetheka unofika bakhohlwa wathola iy'pawupete wasithatha isipawupete wahlala naso wathenga i-double story lombhemu wahlala khona basho ukuthi uthenga isipawupete esirong kwathi ngenye imini elapha ezansi emanzini lapha bafona omakhelwane ngeke awusebenzini namhlanje
Ngabona bakuthiwa usena mntana nawe wasibonde bokwenzekeni. Hawu yini cha? Sibona ushaluza la igcekeni. Hayi waqala kubaphathi. Angitedeleni. Thatha imoto yomsebenzi. Unge ejubani. Suka khona imoto ke baba ngisho robot livalile kafi awumi. Wayofika. Mayifika. Wanyonyoba naye. Mayanyonyoba ikhona. Khona umfundisi la. Futhi nami ngiyashumayela kodwa ngaze ngishumayele kanje. Ngoba kuzwakala lo wamkela ivesi. Awu wangena neikapa. Ngena neikapa sabambana zeshukwana phuma lo wabaleka. Phuma wabaleka shano wesimame abuya amaphoyisa eGG. Ayithatha yanga kithi ayivalele. Hamba ikala bathi bayadivozana. Mabe divozana kuyaphoqa kuba istate sale kubani? Babuyele estimeleni wafika sime kanje. Wafika sime kanje. Simtshela yabona nje ngalikhulu ikhanda libe ngaleli lami bese mangekho lutho lifana nese. Ithi ke mawuqale ngisho ngaba verse 45. Khona lapho. Uthi zonke leziqalekiso ziyakwehlela. Zonke leziqalekiso ziyakwehlela. Ulandele. Ziyakukulandela. Ufike. Ziyakukufikela. Uze uphele. Angisazi beyixoxwa phi le ndaba. Bazongikhumbuza kwangamaNazaretha. Kodwa nawe benginalela inkono mayikephi. Insizwa yayijoyina uma iyofesa ingaqathwa. Soyehlala lapha eyiwetshe kanje. Ibonakala kodwa ingathathwa. Kuthe ngenye imini ngelanga nje ezoqashwa ngalo. Yathi awuthi ngehle kuleli itshe ngiyoma lapha nami. Kwahlala omunye etshe kodwa ngeke ndoda. Yathi awuhlala awuzi waqashwa omunye. Welibona lo sisi. But Welibona lo sisi. Utshelo umuntu osebenza ngaphakathi athi ngo7 bese ukhona. Nanempela uvelifona ngo6 ngoba phela unalela lokulu. Hlale bafike bonke abafikele kuwe. Hlala ngaphuma umlungu awunayo nemali. Qhamuka abanemali bathi mfowethu awuphuthume ethenga islope ngale kwestation. Ngejubani ufuna ukudonsa kakhulu kunabangithi. Kanti uyangale stop noma kancane uyasigoqa usibhika amathe uyasidoqa uyaqasha umlungu ngala. Mawuthi uyafika esangweni kuclean. Hamba nesiqalekiso. Ngeke ubone uyogijima inyanga uzukhathale. Ziyothi ubeletha isilwane. Zithi hayi wena thakatha umakhelwane thakatha umamkhuthu zoba omncane wakho bedlala ngawe uhamba nesiqalekiso ukuthi awukazi uzehlise baze. Hayi umuntu ongonanga bafu namboni nje bangikhuluma nje. Amen. Kodwa kuyasiphoqa ngelinye ilanga siyahlala phasi nabazali bethu silibazali sithetheleleni basizingane singazi. Amen. Uyabona nje basisizalisana nje la eThekwini. Ngoba nje namanje isitimela nje hayi ngoba sinuku beli basamba kancane siphuthuma. Lutho. usayisa. Ngiyakhuthwana. Ngiyakhuthwana mahala futhi. Akekho abuzobuya ukuthi kulungiswane lutho. Makacabani yashiya ufaka umuntu. Wawayibona intombazane ethi mangiyala noma sixabana iqome manje futhi umuntu okweduze. Inde ngifuna ukushona ilanga sengimthanda. Hayibo. Ithi qinanisa mina. Into kabaya. Owabani umzimba? Kodwa Ha. uyazala amadoda. Ijojo uzala amadodana. Namadodakazi. Kodwa uyujabula. Hayi, njengoba silapha eThekwini nasondle emakhaya bajabula ngathi abazali bethu. Niyabona eshayiti ngananjani? Niyabona eshayiti? Yabukela la bensanguke ngoba yabona nje ngikhuluma nje umuntu ojensangu. Ungizwela kude. Phela eThekwini kudayisa umpayi. Ungizwela kude, yena ngabe yasizakala kodwa ungizwela kude. Kanti bafowethu hayi ngoba ngimnyathela lina begudu. Kodwa phumana ensangweni senzeni into ezinhle amen. Konke beke isho bafowethu la bekhuluma lapha kulezi itimela beda kobala insangu umfowethu njengoba siyabiza kangaka ukuba insangu ayithengile ngaba unawo inuthurume emakhaya. Imali enuphi? Namhlanje. Imali enuphi? Mani 25. Imali blocks cash bill original. Ase filters. There's no 12. Mali blocks. Awubaleke kulabo 25 rands. Ama blocks amangaphi?
Awu-2 noshintsho noshintsho. futhi ushintsho kungangena i-big force mawuhlanganisa Before siyangena. mawucaba ngabawunani ukuye kaMax hayi waya nje kaMax nami ngengiyo ubuke ngoba funa makhuluma ngathi uyazi ubuke ubuhle noma ejointini elingakini ubuke lwasofobovu lapha ejointini ubuke le TV egcwele ubonda i-TV yakho leyo ukwenza wena usidom hamba nebhasi uthenga nomsebenzi walutho elilayisha umoya leya TV yelaphana yakho ubona kurenewa nje lapha imali yakho ngabe urenew urumu wakho lo tshayile uyawazi manje into encane kanjani le mali oyinika amantombazane eThekwini ngabe unani ekhaya hayi nje abafana balobona njengoba nikhuphula ngakanje nifuna ukulotsholo hayi nikhuphela imali yabafana hayi abaloboni nje abafana benzani awutsho nobayenza ngoba ikhona abayenzayo abawazi ngokwenza lutho khona abayenzayo kodwa uyivuma kanjani abayenzayo ngoba bengaloboli amen we ngiyokhala abashemba amadokhona efuna ukuguqela basho njalo njengoba uyamjandolo manje eyokutinyatinga Kusebaha. Wakuba kulolu uguqela nalento nje oyenza. Uyayazi wena? Akodlingi noma uzumela ukhunjusi wazi kahle. Kuyikho. Bengithi mina sonke bafowethu asibuyele lonyazini amen. Siyafunda umthetho. Okuvusa imizi yobaba. Unyaza alisho basiyokholwa kuphela. Kodwa lithi unyaza asivusela amakhaya. Wena sowunenhlanhla yamandla enza lonto oyitholile imali. Manje mfowethu ku8 room amandla akhe wena aku1 room olingene wena ngoba into ehlupha abantu mona uyabona abasebenza ama-factory nje bamantombazane mayifika umuntu no3 room wakho omhle embonisa wena afa yitshela nje into ethi imali yamandla vele uqoma usupervisor namangu nomona wena buza hawu dadewethu imali angekho wenza njani hayi mina ngidlala izitokufela hawu idlala kanjani hayi senza kanje senze kanje hawu nami ngangifaka cha singafaka finish namhlanje ayikho into oyenza ningayona igroup namhlanje ayikho into esoyenza singayona igroup ngoba ayikho imali emhlabeni amanje wafunde imali kodwa mawuhlala ugxeka nje vele nje lo impimpi into yakhe wangumpimpi yakho uthi nengqondo zinsizwa asihlanganeni masenzeni into ezinhle amen manje bangapha ngakoxopho nhlangana koxopho kunamaplaza exopho adayisa inkomo adayisa imbuzi bese niyahamba niyakushembe niyawunikela shembe siyacela lemfuyo esifuya ushembe amasela angayiboni amen hawu nani masela uyazi amasela obani yilabantu njengoba ngikhuluma nje akhona la masela kuthi abafethu ahlangane ensenzeni izinto ezinhle angafuki uphela umsebenzi ohlala emakhaya bulawe indlela sejwayela imali eThekwini ayithola into zabantu amasela nje emakhaya aqale ngesikhathi okudilizwa kwabantu eGoli eMine nangakini bathi imali eMine beshaya uxothoza lapha eMine beshaya yonke imsangano le bedlala induku abangakini babehlangana ngayini le basela yabe emzimkhulu lapha eGoli sekhumbula behlangane khona njalo ngamasonto beshaya induku mkhaya awude nje ushaya induku eGoli shaya uvalilile asayeke emsebenzini bose kuzoregistrwa valekisa uzobuya liselodwa kuzinto inkomo zabantu emakhaya yini imfundiso uNkulunkulu akasikhumbula kulezi itimela khumbula abaholi abayiphethe ngoba namhlanje mawuthi yabuka thina esilakula amazinga aphansi asiyilutho nje emhlabeni uDomet asikwazi isitimela ehlesha abantu abangaka emphakathini umphakathi kuba basibone basimile la labantu abala banezingane abayishiye ema-crash e-crash kuyashiwo kuthiwa ngo-6 umuntu angayithatha ingane yakho uma ungayithatha i-8 imali uzoyithatha aphi leyo mali manibheka labaholi bona bacabangeleni abantu ngiyazo nje bethi angingashunyayelwe ey'timeleni mina ngiyafisa lo nje kuwuye lokuqala owathi mangivala ukushumayela ey'timeleni shembe mfake enhlabathini finish ngoba angazi yini yabo nje manje ngiyashumela umele uthi siphi isitimela uma nje kuthiwa abantu banale nhliziyo efana ngasibopha umthandazo owodwa kuphidlika iPhalamende
Phishike lonke leParliament elihlangene noPrasa la. Ngitho laba mbethe ingubo emhlophe ekuyibona bangafuni benze igama lonyazi kuphishike yonke into. Amen. Akwazi isizwe singaka sikahlupheka sihluphekisa abantu abawu10. Izwe zalabo bantu ngifuna ukuthi uNkulunkulu ayibophe. Ziye kulabo abantu abaphethe lezitimela sibasuse kuyanda ungena abantu abazosebenza. Amen. Ngoba izwe linje abantu abafuna uba ogombela kwesabo. Ufuna ukudla yedwa lemndeni emngaka kuna namhlanje izwe libi. Kunabantu abashingani bethi bazobuya kusakhanya kumnyama umuntu uhlele esitimeleni nemali yeteksi ayikho. Hayi ngoba ungenalutho ayitholakala yona kusetshenzwa khona. Manje umthandazi wami ke mina umile. Uthi shembe lela Parliament lokwaPrasa engabacabangela abadifaka enhlabathini kuze kuphila abantu. Ukhona abaphelele ngisho imisebenzi ngoba khona umsebenzi uma usebenza uba ngengikwazi ke eteksini. Ngengikwazi ke eteksini. Ingakho uNkulunkulu adala itimela. Manje sesilapha mina ngenhlanhla ngathatha ngabeka lapha esikhundleni. Mase ngibekwe lapha esikhundleni mina abantu abalapha ezansi sengoba bengeyito. Izwe njani lelo? Mina nje uba kuyangami ngabe bonke abantu baye ebuhleni. Amen. Amen. Kodwa kuhambani ovotela igebengu egcwele igazi. Hambani ovotela lamasela. Awungitshela abantu abantshontsha imali yokufaka abantu kuyi-lockdown. Abantu abantshontsha imali yeyifoni yokuvikela abantu ukuthi bangafi. Enye indoda ngapha ngakithi yake yantshontsha u20,000 yensizi yalimala kwesisitolo laphana iyimeya udle uqeda ukuthi nya. Idla imali yayintandane. Kungathi izwe lelo. Hambani ke nina niyoyivotela manje igebengu namasela. Niwakhuphule niwabeke lapha. Abuye nichaphaze yobe sichaphaza simila namhlanje. Hambani niyoyivotela. Angivoti nje mina. Ngoba ngixakekile. Angazi ngesikhathi obambulayo nje. Bambe line wenye indoda. Hayi. Ngawe ngingayanza esikolweni yabo bengikhuluma nomunye umbhemi. Wathi wena hamba esikolweni. Khona umbhemi wangakithi sifunda naye. Uthe imfowethu sazilibazi sathela sobabili. Kwathi asodresha amasela. Uthe ngihambe lonke izwe ngathi kuthiwa wazodresha isele. Kodwa isikhathi esikusona sidinga umuntu ofundile. Amen. Hambani yofunda bese nicela uNkulunkulu aniphe umqondo ukuba izwe lakini ningalizondi. Ngoba siyawa abantu ababanenhlanhla yokufunda kodwa namhlanje bayazonda izwe labo. Abaziqhenya ngezwe labo. Ubona la ngikhuluma khona ngikancane imzimkhulu ingoba ngiyayiqhenya ngomzimkhulu. Amen. Yabo? Abanjani abantu besebephezulu bangayiqhenyi ngathi? Ngangahlala la mina la emlazi la kwavi. Njalo uma kuyisonto bekunamadoda lapha ngezaphile ekseni emhlanganweni. Bishaya iqaphaza abantu. Ngenye imini hospital sihleli nongqongo. Asisivula nje kancane sicapha lathi masingazithatha ungama. Angayidala nje lento yenza ungama. Waxolisa. Ngalizwe mina ngoba umuntu oba umuntu omnyama uyophathizwe kuyoba ngowasesihogweni. Bangakanani abantu abafenge lockdown? Namhlanje izwe linjani? Shandula ushembe. Wathi bantu abamumuke ngaba ngiqalanye into bathi baba kulungile libuye libuyile namhlanje liphethwe umuntu omnyama wakithi kunjani namhlanje bakunje. Ngiyayibona inkalekiso. Ingawo nje uba kuthiwa mina ngihlala emlazi njalo ekuseni. Ngabe ngihlawisa ukuthi nje lonke iParliament uNkulunkulu manje alifake enhlabathini ingene abantu abasha eParliament. Amen. Amen. Uyazi bangixolele bamtsindana wasebebadala. Kodwa namhlanje mawuthi uyabheka eParliament abantu abamosha izinto obani? Abantu abadala. Emasontweni. Emhlaleni. Emndenini. Bese kuthiwa ingane ayihloniphi. Bese kuthiwa ingane ayihloniphi. Awumntanje mawubhela amandla keParliament akumele ngabizwe linje. Mawubhe obaba laba keParliament. Akubona nje abantu bokudala. Bathi ingqondo ayikho. Emabandleni onke kunjenje namhlanje bani abantu abadala. Kodwa kumele ngabe ibona abakhuzayo. Mawuthi yakhuza kuthiwa ephatheka.
hayi mina ke nje bandla ngiyongixolela ngisaphatheki noma kubani mawugula nje mina ngeke ngikuhloniphe mina ngicela ukudinga ukuhlonishwa le nto ekuthiwa inhlonipho ayiqhamuki wena because izokasho njalo sikhuluma olunye udaba esikhuluma yathi inhlonipho iqhama kuphi kwamdala iqhama kanjani komncane akakho nje umuntu omdala ngangabona ngenye imini kukanje wavele nje wamala omunye ubaba omdala wavele wachama bela abantu besifazane ukuthi bayayazi kodwa bayiveza kanjani kona mawuthiwa uhlonipha lo muntu onjalo umthi uqala wena umhloniphi mawubona indoda izimali ey'ngane zikhutshwe ngebhala iy'ngane zilambile uyamhlonishwa kanjani kwakwabikela insizwa yathi baba lapha ekhaya ngihlutshwa umama manje mangithi ngakho izinto kanje umama wenza kanje wenze kanje mase ngithi ngiyakhuluma vena akhala wathi hayi qhubeka wenza lezo nyembezi azisebenzi ngoba umuntu omdala ufike one mase nimlandele amele funa ukukhala nikela amanzi ahlise ishukela aphuze amanzi kodwa kubalulekile uba sonke sisele enkosini yamaNazaretha kuzizwe libuye amen ingako ingane zamaNazaretha ushembe unyazi lwezulu zonke ayifunde ngoba izwe selizobuyela onyazini uthi uhulumeni uthi inkosi yesibili inkosi langa ithi lo uhulumeni osesogwele yophatha liyomhlula izwe uthi mayihlule ukuphatha izwe uthi lebuyele emabhunwini uthi masele emabhunwini nawo amabhunu ayohluleka wahamba ufuna umlando uthi mayihluleka amabhunu liyohlangana iPhalamende South Africa lithi izwe silenze njani ukona oqhamuka athi masilithathe izwe siyolinika ushembe ngoba ushembe abantu bayamlalela bebengakanani olento eyisho bengamlalela ushembe yabo manje ngithi abantu mina sondelani ndonyazini bantu nje abangene ngamandla onyazini bezothola ukuphila amen ngoba ikwenye inqaba esiyoba nayo ngaphandle konyazi wabona ngoba nabo namhlanje bona igebengu lezi zonke ngoJanuary besikuphi benza khonyazini zikabantu ushembe uPopayi ayibuke nje ushembe inkosi nibusisi abantu bedlala ngezingane zakhe washo njalo umdlokombali wathi njengabenza kanje boxabana kunamhlanje bayaxabana sebeqhawe mhlanje baneqembu abantu bathi bayi-MK bayi-ANC badlala ubuqili nje nokuxola kodwa ngoba ningamalulwane niyakhona nidinga iyikipa nje kumanje awungeke uthenga isikipa se-MK ngemali yetorho ngemali yeqolo mina ngibazi noba idomu kangaka emhlabeni izokwenzani yona kuleli zwe uyabona njengoba ngikushembe mina ukuthi kuvotiwe ungakhela umxhasa ngingakhelwanga kodwa ngiyaphila njengoba ngikushembe ngoba manje nginika amandla ngentengiso ajabulisa inhliziyo yami wena uzobuya ukhala uthi ngavota kodwa anginalutho yini ingqondo engekho uma nje kuya ngami ngomhlaka wokuvota belobe siyogcwala ebusheni esingenamali yokuya eSwazini finish sihlala noNkulunkulu sinethezeke kube kuhle kwemnandi enhlabathini ingena abantu abasha ePhalamende amen uyazi bangixolele bamtsindana wasebebadala kodwa namhlanje mawuthi uyabheka ePhalamende abantu abamosha izinto bani emasontweni emhlaleni emndenini bese kuthiwa ingane ayihloniphi awumntenje mawubhela amadoda ePhalamende akumele ngabizwe linje obaba laba kwePhalamende akubona nje abantu bokudlala kodwa ingqondo yikho emabandleni onke kunjenje namhlanje bani abantu abadala kodwa kumele ngabe ibona abakhuzayo mawuthi yakhuza kuthiwa ephatheka hayi mina-ke nje bandla ngiyongixolela ngisaphatheki noma kubani mawugula nje mina ngeke ngikuhloniphe mina ngicela udinga ukuhlonishwa le nto ekuthiwa inhlonipho ayiqhamuki wena because izokasho njalo sikhuluma olunye udaba esikhuluma yathi inhlonipho iqhama kuphi kwamdala iqhama kanjani komncane akakho nje umuntu omdala ngangabona ngenye imini kukanje wavele nje wamala omunye ubaba omdala wavele wachama bela abantu besifazane ukuthi bayayazi kodwa bayiveza kanjani kona mawuthiwa uhlonipha lo muntu onjalo umthi uqala kanjani umhloniphi mawubona indoda izimali ey'ngane zikhutshwe ngebhala iy'ngane zilambile uyamhlonishwa kanjani
Kwawabika insizwa yathi baba lapha ekhaya ngishutha umama manje mangithi ngakho izinto kanje umama wenza kanje wenze kanje mase ngithi ngiyakhuluma vena akhala wathi hayi qhubeka wenza lezenyembezi asisebenzi ngoba umuntu omdala ufika one mase nimlandela amele ufuna ukukhala nikela amanzi ahlisa ishukela aphuza amanzi kodwa kubalulekile uba sonke sele enkosini yamaNazaretha kuzizwe libuye amen. Ingako ingane zamaNazaretha ushembe unyazi lwezulu zonke ayifunde ngoba izwe selizobuyela onyazini. Uthi uhulumeni uthi inkosi yesibili inkosi langa ithi lo hulumeni osesogwele yophatha yomhlula izwe. Uthi mayihlule uphatha izwe uthi ubuyele emabhunwini. Uthi masele emabhunwini nawo amabhunu ayohluleka. Wahamba ufuna umlando. Uthi mayihluleka amabhunu lohlangana iParliament eSouth Africa lithi izwe silenze njani ukona oqhamuka athi masithathe izwe siyonika ushembe ngoba ushembe abantu bayamlalela. Bebengakana nolethe yiso bengamlalela ushembe. Yabo? Yabo? Manje ngithi abantu mina sondelani onyazini. Bantu nje abangene ngamandla onyazini bezothola ukuphila amen. Ngoba ikweni inqaba esiyoba nayo ngaphandle konyazi. Wabona ngoba nabo namhlanje bona igebengu lezi zonke ngoJanuary besikuphi benza khonyazini. Ngicabanga ushembe uPopayi. Ayibuke nje ushembe inkosi imbusisi. Abantu bedlala ngezingane zakhe. Washo njalo umdlokombani wathi njengabenza kanje boxabana kunamhlanje bayaxabana sebeqhawe mhlanje manje iqembu abanye bathi bayi MK bayi ANC badlala ubuqili nje nobuqola kodwa ngoba ningamalulwane niyakhona nidenge ikipa nje kumanje awungeke ngithenga iskipa se-MK ngemali yetoho ngemali yeqolo mina ngibazi loba idomu kangaka emhlabeni izokwenzani yona kulelizwe Uyabanje bangikushembe mina ukuthi ngivotiwe ungakhela umchaza ngwakhelwanga kodwa ngiyaphila njengoba ngikushembe ngoba manje nginika amazwi ngezinto ezijabulisa inhliziyo yami wena uzobuya ukhala uthi ngavota kodwa anginalutho yini ingqondo engekho uma nje kuya ngami ngomhlaba wokuvota bese siyagcwala ebuhleni esingenamali yokuyeswazini finish sihlala noNkulunkulu sinethezeke kube kuhle kwemnandi